1, 2. Hallelujah! Salmanan. Ngiyaphila. Akenhle kancane. Bazongikhahlela ngamaghuzu laba ngibazi bagqoka amaghuzu. Angithandi ngilimala abanye ngiyangithanda ngithi. Ngathi ingoma ngathi ayisekho kwi-CD seyinyamalali. Awusibe i-CD lapha. Thelezi awusibe i-CD yenye lapha. Thembelani. Thembelani. Oh. Awufake lo CD le sport tona inazo nengoma. Awufake sport inazo nengoma lo CD. Lenenye bathi ingoma seyinyamalena isekho. Kusho MC angazi phela mina. Awuphe u-13 uthi khona kulo CD le. Ingoma isakho. Abantu bami ngibahle nezo. Ngathi ngibahle kanje ebusuku. Engathi ngahlala ibe nje nezo. U-13 amthola. Aba umthola ngayikhale. Kupona shibisi. Izababa ri. Elomuthola.
Thank you.